Yiso leso sikhathi kulo leli hora kuwo lo mzuzu ngikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelele isibhukobhuko sentokazi usitetelege intokazi yakwaNdlovu phansi eMalimoti esigodini sendaba zensango intokazi ephuza wona lowo mfula phela omncane kakhulu uMahlinza namhlanje ke sibholelwe uNkosinathi uthi ngithathe esitetelegu hamba nami ngifisa ukuyothola ingonyuluka kuma wami engingazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu sobabili kodwa inkinga inkulu futhi ngiyayibona izale ezinye ngiyakubona ntokazi uhamba ubasiza nami namhlanje ngithemba ukuthi olwami usuku okwakho ukuthi ungasayi indawo uhlale phansi uze ukuthi siphethene lesibhukobhuko sentokazi sisho kanje sithi asambe mbukeli. Yes. Sabona mama. Njani? Ngiyaphila. Uyakhula? Kwenze njani ma? Iyakhula nje ngane yami eneminyaka. Suneminyaka ukhula. Yeah. Ngihamba nabantu okumele bengakuthusi-ke mawami yazo. Yeah. Nginabantu nje abangigadayo uma ngize kumzini womuntu. Ngicela ukuthi bengakuthusi ngoba kunodaba oluthile ngifisa sikukhulume. Yebo. NgokwaNdlovu Sibongo. Yeah. Abafowethu la bengihamba nabo basuka ngaphansi kwesitetelego egomedi. Basuka bengigadileke endaweni engisuke ngiyakuyona noma enkingeni ethile kusuke ngiyoyixazulula. Yeah. Kunomuntu osibhalelile udaba olukuthinta ofisa ukuhlala nawe phansi akhulume nawe noma axolise kokuthila akwenzile kuwena phambilini. Angazi ke mina ukuthi yini le eyenzekile phakathi kwenu nobabili. Kodwa ushilo nje ukuthi ucela ukuhlaliswa phansi nomama bekhulume kube khona mina ngikwazi ukuthi ngibaxazulule ngoba engathithi abahlula indaba mabebo babili. Yebo. So ingakho ke mama usubona lo muntu ongamazi oselapha la ekhaya ofika nalabo abantu ongabazi. Umuntu okuyo ngibhalelile ke mawami noma ungicelile ukuthi ngize indodana yakho. Uye othe ucela ngizomhlalisa phansi nawe nikwazi ukukhuluma ngoba ubone engathithi khona la ningathelelanile khona kahle amanzi. Anizwani neze kahle. So wasesethi ngoba ngiyaye ngikubone esitetelego basiza abanye abantu. Ubahlalisa phansi bexoxe bekhulume bekhipha ongaphakathi einhlizweni zabo. Ngicabanga ukuthi nawe ungangenelela phakathi kwami nomama beke ngingamphathi kahle ngakho nami ngibeke ngakuphathi okungangiphathi kahle ngomama bese siyathelelana manje ngoba ekugcineni uma wami. Uyena kongicelile mama wathi ucela ngize la ngimbize naye ahlale phansi akwazi ukukhuluma nawe. Kodwa ngaphambi kokuba ngimbize ngoba sengizwile yena elibeko lwakho uhlangothi yabo umama ngilizwanga olwakho uhlangothi mhlawumbe noma uyakufakazela yini lokho akuzwa ngami noma kuzwa ngalomntwana angamazi ukuthi kuyiqiniso yini lokho akusho ukuthi kukhona ungazwani kahle okuphakathi kwenu nobabili. Ukhona ngane yami kodwa ngiyagula ngikwazi ukukhuluma ngiyagula. Osiyami. Ngilelo bune ngivuse embedeni nje ngiyagula ngihlala ngedwa akanginakile. Akangingisho ukudla. Awunazo ezinye ingane mama? Anginazo bawu2 kuphela. Bakithi. Angimazi wamshonisa umfowabo wabo. Ngihleli naye ngiphethe kabuhlungu mntanami angikwazi ukukhuluma nginephika. Ngiyagula ngiyasebenza lapha ezantsi emakhotenini. Ukuya ku soup kitchen.
Hawu bakithi. Ngenzela impilo ukuthi ngikwazi ukuphila nemali yempesheni ngihlanganise ngikwazi ukuphila. Angikwazi ukukhuluma nje isikhathi esibi ngiyagula. Eklinikhi kodwa siwobanike ngoba uhlala wena. Ngiyayela mina namhlanje ade ngithuma umfowethu. Hawu bakithi. Kufanele ngiyolanda i-treatment engiyidlayo ngithuma umfowethu awangilandela. Makungavukekanga nje. Ungavukeki yebo. Soko wathola ke noma iphalishi ke kuseni. Ngiphekele ngilidlile. Hawu ba. Nali sisalile ngizolidla kuseni ngiyetohweni. Yebo. Kusavuma kodwa ukusebenzeka nje. Ngizokwenza njani ngane yami anginabali ngintandane. Awukakatholi mhlambe ukuhola kuhulumeni Ngiyahola impesheni ngiyakhaya ngoba ngisho ngane yami ngiyahola. Bese ngihlanganisa nalokho enguthola lapha ekhishini. Awunawo nomzukulu ke mawami. Akafuni umntana wami angazi akafuni nomzukulu wami. Unentombazane esingezwani la yayifaka lapha ekhaya. Ufaka abantu ngaphandle kokukhuluma nami. Abantu bangihlukumeza abantu bafuna ukungibulala. Uyabona nje bangidaka ngokubona umzimba wami. Notiko losho esiswini bangithisa utiko losho. Labantu abafake lapha ekhaya baqeda umndeni wami la ekhaya. Kodwa lokho mangikhuluma uyangishaya akafuni ukungidabela ukuthi nginamanga. Ushawa uyindodana. Uthi nginamanga banayo uma wengane zakhe bangishaya. Wake waya ke emaphoyiseni yolibili. Sengile ngilinde icala mhla ka 14 ngenkantolo. Yebo. Amaphepha amaphoyisa angishaya akavumanga ukushaya istembe amaphepha epolice station. Abuya nami la ekhaya zongishaya phambi kwakhe. Angimazi utheni emaphoyiseni azangishaya. Iphepha namanje likumina akathathile. Ufanele libe kuyena. Oh walinikwe emaphoyiseni. Ngasuka nale nkantolo ngaka Oh yes. Liyogcwelisa istembe. Yes. Lizosayinisa yena. Yeah. Akathathanga amaphoyisa anginika angishaya. Alinika mina nelami likumina nelakhe likumina. Kufuze ngabe nena wathatha. Yebo akathathile likumina. Ngiyanale enkantolo mhla ka 14 ngiyafuneka enkantolo. Iqala nini lento yenu yokungazwani kanjena? Isukela emncane akangifuni wazi umamncane. Uma ngikhuluma naye nje angitshele ngomamncane. Usakhona umamncane noma akasekho emhlabeni? Ukhona uyaphila uma ungasekho. Kungenxa yakhe uma akekho nje kungenxa yakhe. Labantu abafayela ekhaya ngibafuna kangilaleli. Umamncane akaza zami ukunihlalisa phansi anixazulule. Ake umamncane omunye umuntu nje. Ish. Omunye umuntu nje angizwani naye bezwana boyi2 noma mncane kusukela emncane. Kusukela emncane akangifuni. Ngibiza ngomthakathi. Oh, igama elikhulu kakhulu. Nginotiko losho eswini ngane zami ngamithiswa yilomndeni lo mndeni afakela ekhaya. Uma wengane zakhe gogo wakhona nomkhulu wakhona baqeda umndeni wami la ekhaya. Mawuthi awuyithandi leyo nto ayishintshwe. Ayishintshi uyangishaya ngichaphe ngenhlamba. Anginafakazi futhi nginofakazi uma wengane zakhe uyamfakazela. Uadlande wonke umndeni kama wengane zakhe awulethela ekhaya osibaruba. Sizozama ukuthulisa lokho ke mawami noma ukuzolwa nayo yonke leyo nto ngoba ungibona ngilapha nje ukuthi ungabe usahlukumezeka nawe ngendlela obeka ngayo naye ngendlela abeka ngayo naye kungabe kusababikho ukuhlukumezeka okuphakathi kwenu nobabili kube khona ukuthula. Sorry ngane yami. Mina nomkhwena wami. Okay. Nginobhuti wami bathulwa sizingane. Ngiyamchaza bangimbekele leso story akafuni ukungilalela. Okay. Akafuni ukungilalela umntanami. Ngiyagula lapha abantu kuyibona ngibazi ubhuti wami ume lapho endabuko. Umkhwena wami ume lapho endabuko. Umndodana wami olama yena ume lapho endabuko. Okay. Uma ngikhuluma naye ngibatshela ngalabantu akabaza ngithi imina engibaziwa emncane yena. Yebo. Ngiyamchazela akafuni ukungilalela ulalela ushangasi. Wabakubo kwalentombazane uma kwalentombazane uyisangoma. Ugogo walentombazane nomkhulu bayizangoma. Uma ngimtela ngabuya ngiphikisa uthi angibazi. Ngiyabazi ngane yami ngikhule nabo ngiyabazi laba bantu. Mina enguzalayo mangutela ngabantu ukuthi ubhuti wami waduka ngimncane. Ugogo wangitela sonke isitori ngamfuna ngaze ngamthola. Ukumthola kwami ngiyithola i-address lapha ekhona. Ula impohlweni kwamasho. Nomkhona wami bathunjiwe bala impohlweni kwamasho. Bathunjiwe. Ngabe sengilashiwe ibona bakwazi ukwelapha lesi sifo. Okay. Lokhu uyo bekulandela amaphilisi akaze yina zame ukukhuluma nayo indodana wakho ukuthi ayiphele le ngxabane phakathi kwenu babili. Uyakhuluma akakwazi ukukhuluma mfowethu akakwazi udumisana ukukhuluma. Kuyamhlula. Nami ngifundiswe izibona ukukhuluma bengingakwazi. Uyahluleka mfowethu ukukhuluma uvela athi mina ngithula. Yebo. Ngicabanga ukuthi mawami ngoba ngikhona kuyadinga ukuthi nginihlalise phansi nobabili
azama ukuxolisa kulokho akwenzile kuwe naye abeke ngesayidi lakho ukuthi cha ngangikwenziswa ukuthi engikwenze kumama noma yini edala ukuthi umama ngingamlaleli kuyikho yini lokho esikuzwayo noma kusiyikho ngicabanga ukuthi ngingambiza kodwa ke ungathuka kukho lutho azokwenza khona ngiyachaza njengalami ukuthi akafuni mina ukulalela misayidi ulalela kamamncane uzolalela ke namhlanje ngoba khona mina alilalele kanjani ngizolashwa uba noma ngabafundi laba abantu ukuthi beze la ekhaya angithi njengoba ngikhona mina ngifuna ukutholela nina nobabili isisombululo yena ngoba ebonile ukuthi ikhona inkinga phakathi kwenu nobabili okusho ukuthi uyafuna ukubona right noma kulungile lokho kuyikho kuphethe kuzomela abavumeke laba bantu ngane yami ngeze ngamanzi abandayo bangivalela amanzi eshaweni ngeze ngamanzi abandayo ubusika nehlobo angidli thenga ukudla la endlini kuyenyamalala uma ngikhuluma naye ngichapha ngenhlamba agcwala igceka ngishaye noma kakhe baphume bahlangane ngami losibali bakhe bahlangane ngami mina nginafakazi benza izinto wazi ukuthi mina nginafakazi angishayeleni amaphoyisa bengishayelani uthula uthini amaphoyisa engishaya phambi kwakhe ayikushaya phambi kwakhe phambi la egcekeni la esengibuyisa la ekhaya la ngaphandle angihlukumeza amaphoyisa ipolice station ungihlukumeza la ekhaya akathatha ngani iphepha kufanele libe ngakuyena linikwe inkantolo akathatha ngani ngoba elakhe lusayinile yena kodwa akathatha amaphoyisa alile ukuthi police station kungani nakwenze ungibiza ngombulali ngihlunyezwe police station uyena ohleli namaphoyisa fonela amaphoyisa ukhuluma konke uma ngiphuma la ekhaya uhlala efonini ngiyafika kulo ndawo sengiyahlukumezeka sebatshela ukuthi ngigqoke kanje wenza ukuthi angikaze ngibe umbulali angikaze ngibulale umuntu angikaze angishaje amaphoyisa awangicabangeli uma ngizobika inkinga yami ngoba mina ngumbulali ngibulala abantu angisebenzi mina ngihamba la ekhaya ngihambe ngiyobulala abantu bamba ukuthi ngiyasebenza ngiyakuzwa mawami ngiyakuzwa ngizocela ukumbiza sikhulumene khona naye abeke lesayidi lakhe nikwazi ukuthelelana amanzi ngizocela nje ukuthumela bembize ngemvume yakho mawami bese eyabuya ezoyikhulumela naye nawe ukwazi ukuthi uzwe okusenhlizweni yakhe akukho okusenhlizweni yakhe ngane yami akukho uzodlala ngami nje uzongenza isilimo akukho akakhulume kodwa mina ngeke abengihlulekile ngamqala emncane ukumbonisa njengomzali ngimkhulisela unathi ngaphandle komndeni wakhe ngaphandle kababa wakhe nginogogo uma wami nami ngamkhulisa wafunda waqeda sinoma uma wangishiya emhlabeni ngo2013 simba ngicela unathi inhliziyo yami ebuhlungu ngihlele kabuhlungu la ngigebengu lezi imoto egcwele igceka ngizasezana dayisiphilisi la ekhaya gcwele igebengu la ekhaya uma ngikhuluma uyangishaya nontokozo ozala umfowethu akasekho washona lezi imoto angiyifuni la igcekeni abasebenzi ngiyakhuluma ezabo lezi imoto ezisebenza neze nomfana lo ngisho untokozo uzala umfowethu sewashona umfowethu uma ngikhuluma bangihlanganyela bangidayisa naye uhlala lapha egcekeni akahlali la ekhaya uyafika nje akho gceke into yabo ikhambe kanjani egcekeni akakhuzi naye ibhlungu lento ngihlele kabuhlungu nokufa noma nini indodana yami ngihlele kabuhlungu ngicelaze ngapha ngakumina uyasibekela umama mfowethu uthi kuningi okwenzakalayo la ekhaya akajabulile neze akeneme uthi akaphilile nanokuphila empilweni esimeni sempilo akanakekelwa umuntu anibambisene igcekeni ukuthula kukho uyachaza Nkosi yami uthi ziningi izinto esezenzekile futhi lento ayiqali manje kunesikhathi impela yaqala lempi phakathi kwenu uma ethi uyakhuza noma uveza izinto ezingamjabulisi uye mfethu bese umthuka nigcine senimshaya nomama wasekhaya okuntombi yakho noma ngithi umuntu obambisene naye kobudlelwane uthi ke ugcine senimshaya ezama ukubika emaphoyiseni kube ukuthi wena usumahambela kuqala
noma ngama-calls uthi kuye kwaba nesigameko lamaphoyisa ebese emshaya khona phambi kwakho amaphoyisa yebo uyaphosisa umama kodwa khona into usuqede qala so uyabika-ke ngendlela yakho ukuthi akajabulile neze iyamhlukumeza lento ephakathi kwenu nobabili ngoba kugcine sengingenela nontokozo sengakhuluma sasa yebo ngakhuluma mfethu cela ukubuza sasuthi ngicela ukuthi wazi ungifundela la ungifundele la mase ngikwazi ukuthi ngikuphendule ngoba lezi zinto ezila ezikhulumayo azikho wasuka la ngomsombuluko waya epolice station ngihleli mina la okay la mhlambe sekuna mhlambe 7 years 8 years ngingangena endlini ngoba ekhuluma kanje ngagcina mhlambe ngonyaka odlule ukumkhulumisa sikhulumisana yabo hayi ngoba ngifuna ukuthenga igama lami ukuthi libe lihle yeah ngingafonela abangani bakhahlala nabo bayazi ukuthi lento ayikhuluma yamanga ukuthi mina siyamhlanga mina ngeke ngize ngimbeke isandla umuntu omdala nentombi yami lo uma wengane yami ngimbeke isandla ngoba ngizazi ukuthi mina umuntu kanjani la iwarrant warrant of arrest yakhe ukuthi methiwa uyangixakazisa ngikwazi ukuthi ngiye police station ngoba kusasa ngizoya police station ngibatshela ukuthi leli phepha lingivikela kanjani umuntu okwazi uyongwenzela protection order ngingakhulumisanga naye ngingazange ngimlwise lento ayikhuluma yamanga ufuna ukuthi yena akuno azenze ngathi umuntu omuhle untokozo yabo la masufunde la kuthiwa mina ngidayisa ama drugs ngidayisa ngiphungi abuse cela ungifundela la khona uzoyibona lento eshoyo lento ayikhuluma mina ngiphuza utshwala angiwasebenzisa ama drugs lento ayishoyo ngingakwazi ukuprovela ukuthi ngize ngilande nomfana wami omncane omdala lo ngithi una 19 years ushuthi mase sichaza sonke istory sochaza into efanayo sonke ekugcineni mase kuthiwani athi sina siyamhlukumeza singamhlukumeza ngoba phela la mina ngikhuluma ngingafonela umngane wakhe manje ula ngimfonele azochaza the very same story into ayikhuluma naye ukuthi mina njalo ngaso sikhathi mekwagula uthi uguliswa yimina wangena emzini yabantu lapho uma wathi mina ingane yakhona ibulawa yimina mina ngiyihlalele story ubaba khona sanda kushona umuntu omkhulu ekuthiwa umkhulu Ngcobo wathi ubulawa yimina umkhulu Ngcobo thini mina wathi mina enkantolo kwathiwa angaphinda ngikhulumisa wathi umebemeza la uthi mina ngiyathakaza angimkhulumisi mina uma lento ayishoyo nje uyaphosisa umuntu odayisa ama drugs uyamazi ngoba ula egcekeni udayisela la egcinwe yamazi mina ngihlangana naleyo dila nestory yena kahle inhloso yakho ufuna ukungibona ngiboshiwe usafari shingane zami okay uthi umama nina nimvalela amanzi egeza ngamanzi abandayo ubusika nehlobo eshaweni sister igiza lebhani isola igiza amanzi mengavulwanga igizwa ngeke izishise fanele uvula amanzi lapha ishisele automatically mase phela mina angihlangane indaba yamanzi mina ngigeza noma ngasikhathi ngoba ngiphuma u5 ngecontainer ntambama ngiphuma u1 ngihamba ngiyojimela ngibuye ngiyemela ngaphandle okay yini into athi ngiyaqazisa wathi asivula igate lapha singalivala kunezigebengu la thina solivula kanjani igate kunezigebengu ngoba phela siyadayisa fanele silivale igate ngaso sonke isikhathi si protected thina ngendlela ekwenzayo uyangixaka emdala uma akhuluma amanga awumbeki isandla angimbeki isandla mina ngize ngiyade umakhelwane la abahlezi bexabana mase ngiye kamakhelwane ngiyobiza intombi namakhelwane izosho the very same story futhi nayo shuthi nayo shuthi ngiyisho shuthi yona ifidwa yimina emapha amaphoyisa akasuka epolice station azoshaya umuntu omdala ngoba phela amaphoyisa bengisayikulela nami ukuthi kushuthi kuzomela sithathele inyathelo ngoba akwazi ukuhlukumezeka umuntu omdala nhlobo mina ngifuna ukuthi mina ngiye epolice station ngiyochaza ukuthi lephepha lingivikela kanjani umuntu azovula epolice station aqamba amanga onke la aqambayo so wesibili wathi la nayi le endala wazi la mina wangibole ku 10000 ngina 9 years ungangibole ku 10000 ngina 9 years ngizowenzani 10000 ngina 9 years zonke lezi zinto ayikhuluma yabo manje le useshintshile isitori usesenze esinye la okunye la yabo ngizohamba ngiyobiza ingane la amakhelwane ngiphumele eminyango ngaphandle noma kuthumela umuntu ayoyibiza ngiphumele eminyango ngaphandle la ekhaya ngabefore ukuhlala khona ugogo uma unenkinga nami yena kahle ufuna ukuhlala yedwa abuya kusho ufuna ukuhlala yedwa ngiphume ngiyoyibona ngihlala kanjani ngoba mina ngeke kusafari ingane zami ngiyayikhokhela esikoleni ziyagibela umalume le ndala ngilinda ukuthi ikwazi ukuthi ithola ama point la ukuthi iya university yabo ngiwazi ukuqhubeza nesikole ifuna ukwenza license njengoba ingekho iyogunda ikhanda lapha lento ekhulunywa uma uyangizonda ungikhulumela amanga mina ngeke ngize ngimbeke umuntu omdala esandla mina ngiyafunga ngiyagomela ngeke ngize ngimbeke isandla ngiwabiza ngisho umbani akubuze akutshela akekho umuntu owaxabana nami ngaphandle ngambeka isandla ingane yakhe izizwe ngathi uyayizonda izwe ngathi awuyithandi ngezinto ezenzeke phakathi kwenu nobabili ngamfaka esabukogweni mangimzonda
ngamfaka esitampokweni Cha mangimzona wangishiya mina awushaya isibhedlela wena. angizange ngushiye nathi esibhedlela zonke Esibhedlela kakhulu utshela ubani nathi uzokuphosisa nathi zonke into eziyikhuluma yazikho mntana ngiqambela mama Uzofonela umngane wakho azokhuluma. ubiza abantu babizela uzongihlukumeza ngiyabonga abantu abamakusekho engizokhuluma Uzofonela umngane wakho azofakaza. ngiyabonga abantu ngithi wenze njena ngoba mina ngihlala ngedwa uthina kanabo ufakazi ngithi akunafakazi Sho kunjani sisi? Sacela uvele la ekhaya khona uzokwazi ukuthi umsolvele lento yamanje nami. Ngoba manje ngathi khona izinto ayikhuluma engekho right. ayikho into engekho right engiyikhulumile Ngiyacela sisi. akho ngishaya iyodwa into engiyikhulumile engekho right Usesaloni? Okay, alright. ngizami ngiyaxolisa Yho nje lento ayisho lento ayibhale phansi la. Kubuhlungu ngizoya epolice station ngiyokwenza le. Awuzonke lezi zinto ayikhulumayo ukuthi ngingasuka mina ngimkhave phambili ngiyofona amaphoyisa. Ayikho le mina ngayenza kanjani leyo nto. Ngayithatha ngipha ukuthi ngikhona isitembe basishaya ngane police station asishayiwe ngane isitembe Ngihlanganaphi mina naleyo. asishayiwe ngane isitembe awuthathanga ngane iphepha ufanele uthathe wena awuthathanga ngane lingakiyena Nali nje iphepha. Nali iphepha enganiwa lona mina nganiwa le phepha amaphoyisa asayina kwakhe. Nganiwa le phepha mina ngazongiyo ambuza ukuthi yindaba uthi ukhiya onawo ngathi ukhiya ulahlile wathi awusingani ukhiya wathi yena ufuna thina simnike imali hamba usika wathi imali epesheni ma uyenzani awusingani ukhiya wena ufuna yonke into thina yenziwe thina yena ufuna sizwe ngaye kahle sho thina first control yena yini nihlula ukuthi nikhulume ninodwa ngaphambi kokuba nize niye emaphoyiseni nibophana mina ngizokhuluma kanjalo mina ayikho into engisi ngizoyikhuluma angixabene naye mina uyena oxabene nabo nenkinga nami uma ngane ngobethi uyamshaya ayikho leyo nto ayikho uphosisa nathi abantu bami ngiyayigulela ngibikele ngiyazigulela kangibophe ukhulekile angeke kubophe mama akangibophe uthuvela la uma wa uthuvela la lo muntu esikhuluma ngaye lo muntu engimfonela akekho la azimele bambile asigqugquzela ukuthi uyofakazi mina nginafakazi akangibophe ngakuthi lento ekhuluma ayikho vele akangibophe bantu Ngingakuthi ukhandela izitori wena ufuna ngiboshwe ngabe uhlale wedwa la ukhululeke mina nginankinga ngincengile ukuhlala la asigqugquzela ukuthi nize nigcine nibophana nibe nenzondo mina ngihlezi ngifisa ukuthi umndeni uzwane ubambane ndawonye umntana unofakazi mina nginafakazi ngihlala unofakazi yena nginefikile encane impilo una 9 years angakutshela sonke istory sure Thulani ngithi ugogo wakho mina ngeke ngimshaye mina wena phangi kwakho wakwangibona ngimshaya ugogo wakho ngoba mana sawubona bhuti Yebo njani? ngiyaphila njani Ngiyaphela. ngiyaphila nami unkosinathi kuye kwenzeke yini ngelinye ilanga beka umama isandla Cha. usisi loku uyabambisene naye ebudlelwaneni athandana naye akungaze ngenzeka into efana naleyo Akazi. ukuthi sithola ukuthi ugogo uyahlukumezeka ngendlela asho ngayo okay awumvikeli ngoba nakho ungekho eduze kwakhe noma ngoba useduze kwakhe noma usaba okuthile ukhuluma iqiniso Iqiniso sibulele ngikhulumayo. okay I know mfethu bekukuthola nje lokho ngifuna ukuqinisekisa nje kuphela kukholuthi alright Sure. Ngiyasithe lokho lento engisho ukuthi noma sengenza noma yini ngendlela wenza ngayo ngendlela afisa ngayo anginankinga kodwa ingane wami noma ngasafarisha anginankinga kodwa enhlizweni yakhe ejuleni wakhe enhliziyo uyazi ukuthi lento ayikhuluma yamanga mina bhuti wami ngiyafisa ukuthi nibe right nomama mina anginankinga naye uma ngicela uma sengifundele lento lebhalwe la ayikho yonke lento ebhalwe la ke oqala nje uyilahlela ukuthi mina athi ngisebenzisa ama drugs ngiphuza utshwala angaze nathi yonke into kubhalwe la phansi into ebhalwe la phansi ibhalwe mina ibhalwe amaphoyisa la adwekene phela umuntu obhale protection into lobhale la mina akaze ngikhulumele mina ngikhulumisi mina awuze manje ukhuluma ngiqala manje ngiyayeka abantu Qala ngeke manje. ngiphele kokuvuka umhlaba Ye- angiboshwe ima nathi akahambi angibophe yini mawami ofisi yenzeke phakathi kwenu njengoba isimo sesinjena nje bankulu yonke into esho uthulane
Ushaka ukuthulana kahlala la ekhaya usanda fika. Uhlala nguma wakhe Hayi, loya. ma, ukhulele ebunini. Noma khona ekhulele la Ukhulele uthulana. ebunini. Kwenzeka izinto phambi kwaba ngibiza ngomthakathi behlala nawe Hayi, ma, endlini. usukhuluma mama, ukhulele Ayi ebunini bantu uthula basiyekena, siyekena Yabo kubo. setele kuma seqhamuke lezi ngane ezame ezincane Angibosho bantu mama yiki into engizoyisha kangibophe. Zingatshela la very same thing lento engisho. Mina ke ubani zikhuluma. Ucabanga ukuthi ngakhuluma ngane encane izwe lento esho umuntu omdala ikutshela ukuthi Ngihlalaphi ngalezi ngane ngihlalaphi eskoleni esikoleni ile nhlamba ithuka la. Kamakhelwane Kamakhelwane ngihlalaphi ngicela umakhelwane. Emasizoya kuyo makhelwane khona. Noma uyele wena kumakhelwane khona uzozwa. Ngizocela siqale sikhulumele yena nobabili sizobafaka laba abanye okumele Uyangiqhawe uma sekhuluma kanje ukhuluma into ethandwa yena ngendlela isikhathi asithandayo. Mina lento engishoyo yena ufuna ukungibona ngiboshiwe ngendlela enza ngayo angimazi ngoba zonke lezi zinto ayishoyo ucreate story ngoba ngikutshela ukuthi ngonyaka odlule wathi mina ngifuna ukumbulanga ngamthumelela izinkamba kwalimala abantu la ngaphandle abantu ngingabazi ngingekho ngiyo-order e-favors waqhamuka negobolodo lenhlamvu enkantolo wathi mina bengifuna ukumdubula amaphoyisa abuza ukuthi siphi lezo sibhamu phela fanele bayasesha asithola phela nala ma-drugs fanele babangenile basesha bawathola lawo ma-drugs kuthiwa ngiyawadayisa nalo tshwala kuthiwa ngiyaphuza mawami yini ofisi yenzeka ukuze kube nokuthula Ngicela ukuboshwa. awukwazi phela ukuthi ungaboshwa ingane yakho Ngicela ukuboshwa mntana ningivusela ukugula ngiyibikile ngiyagula ungivuse embhedeni ngiyagula. sizozama ukusiza nina niwumndeni Angiboshwe ngane yami akukho kunye ngizokwenza kaya ungibopha. mina angifisi ukuthi kube khona inzondo phakathi kwenu nobabili ama-protection order amangaki umuntu oyedwa ngenza ama-protection order umuntu oyedwa yangonyaka odlule yalo nyaka angifisi mina ukunibona ningezwani mina ngifisa ukunibona nijabule nibambene nibambisene kuyindodana nomama uyena nenkinga la mina nginankinga naye phezulu ngifisa ukunibona kuninokuthula uma ugula indodana yakhe ikunakekele naye ngokunjalo mina inkinga ikwazi ukubika inkinga kuma wayo Ngoba nginamanga nje unamanga. Yini enga Ngivumela ukuthi ukhuluma into engekho ngivumela into engekho unofakazi uneyingane mina nginangane mina ngizofakazela ubaba unomakhelwane unofakazi mina nginamakhelwane owufakazi unamanga kwenzeka izinto mina ngingedwa nenomndeni wakhe enomakhelwane ba niyazi ukuthi abantu bayasizakala ngenkinga yomuntu angiboshwe ingane yami ngicela ukuboshwa mina ngifisa ukubona uboshiwe mama kumnandi ejele akumnandi neze futhi sewukhulile nje kanjena angiboni ukuthi indawo eright le yasejele ukuthi iyona eright umntanami ezojabula ngiboshwe ngeke mawami angivumi mina lento ayishoyo nje mfethu angihlangana naye uthi kanjani yena ongitshela uphuma la ekuseni ahamba aye lapha ku-soup kitchen la yenzayo abuye ntambama abuye sebuya namaphoyisa angakaze ngimkhulumise ngilokho kahle abagcina ngonyaka odlule enkantolo sikhulumisana manje soloko ngicreate izitori ethi ngiyamthuka washacima ayikho mina ngisuke nikenazama yini ukuqoqa umndeni noma mhlawumbe abafowabo bakamama nabo sobalanda laba ka-L uthi uyamlanda amtshele ukuthi akazwani sebe mina nje igama lami lihamba phambili mina ngoba nalo sisade ngifonela manje uthi uyaluka wathi kuyena megula wathi uguliswa yimina ngoba ngitshela ukuthi ngeke ungitshela ukuthi mina ungangena emzini abantu beshonele uzobatshela ukuthi mina ngibulala ingane yabo ngihlangana nabi naleyo nto mina ngihlangana nabi yana ngoba phela ngithandi mina ukuvela ey'ndaweni ekanje ngithi mhlawumbe ngiyayigqamisa ngifuna ukubuka angiyithandi into ayenzayo kodwa ufisa kube nokuthula phakathi angiyithandi into ayenzayo ngifisa kube nokuthula ngoba ngiyazi yabo nje ukhona umalume ubezosho esinye istory mase thini accuse yena athi wena ukusukhuluma ngoba phela ukwazi mangathi nakhona umuntu wadefenda mina kuba kusukile inkinga lapha khona umuntu mama ade hlala lapha ezantsi ade sebenza naye e-soup kitchen wayelokho ebhizi defenda mina wagcina naye esemenze emuntu omuba amuyele police station omenzele i-protection order wayena usukungiqambela mangalathi angikaze awukaze ubonga chaza ngicela ungilalele ma awukaze ufike lapha awukaze ufike lapha kwi-Mother's Day lapha hamba yongibopha ngiyayigulela ngivusa embhedeni ngiyaphumula ngiphumuza umzimba ngiyavuka kusasa ngiye emsebenzini nje sithandwa sami lashoni la ngenze njeni ngiqambela mama ngifisi mina kube njena ngifisa nihlale phansi
nithelelana Ngithethe amanzi. ngoba uyumezimali lapha wafika athi lapha ekhuluma nomphathi wamaphoyisa athi mina kodayisa ama-drugs akabe ngani specific athi umveli wenza ukuthi usibani wenza ukuthi yini azothi mina kokuthi emva kwalokho mase befika lapha bayajomba laba bavandalaze yonke into abayivandalazayo bake bangithathe bangitshela ugwayi la wona amaphoyisa la esithi sithembele kona ngenxa yokuthi mina into engingayazi ngitshela lezi zinto ayibhalayo angizama ukuthiwa uyayifunda le nto uzoyizwa le nto angiyazi ngonyaka odlula just ngonyaka odlula abhale okunye kulokhu ubhale okunye ikube efanele ngikwenzeke mina lento iqala nje vele ugogo akasekho ubengayenzi lento ugogo sakhona ubengayenzi manje nihlala ningazwana ekhaya nje kanjena mina sithethe ngokutshela ngigwema ukuthi ngikhulume naye lo ngadikezwa lento nje angimkhulumisa ngingena la endlini ngiyaqala ukungena la endlini is affecta kanjani kuyingane yonke lento eyenzakalayo phakathi kwenu ngana ngisho ngoba ngikutshela ukuthi ngaya esikoleni kunemeeting kwathiwa esikoleni ingane ziyahlukumezeka zinenkinga especially futhi le ntombazane inenkinga ngathi mina ngathi inkinga phela izwa izinhlambe ezikhulunywayo ngoba ngithe umakhelwane lapha la le inhlamba ethukwayo kuba naye ethi umbeka isandla nje kuyinto ayikho leyo eyinto angize ufuna ukwenza lento ibe ngathi inesisindo ayikho leyo nto engize ngisho nalo ola engithandana naye akaze ngimbeke isandla ngisho ngililode ilanga uyalo sathandana akaze mina ngimtshela ngisho mathiwa siyatwistana ngamele kube mina ngehlela ngezansi uyabona yini ukuthi kodwa ke lento yeni phakathi kwenu nobabili ayilungi kuyena ayilungi kuye ngoba phela ngeke ngisho ngithi wena ayilungi kini ngizothi ayilungi kuye mina sengilwela ukuthi mina afanele abantu abadala mebe bazazi babadala baqhubeke babe namanga amanga ayinkinga kabi uyabona yini ukuthi angeke kuze kube khona ukuthula vele manisesendaweni eyodwa vele kuzohlezi kunezinto ezingaphezulu ezifikayo noma ezivelayo angeke vele kuze kunikeze ukuthula ngingeke nami ngize ngisho ukuthi sicazululo isona siphi phakathi kwenu nobabili kodwa ukuhlalisana kwena kokuhle mina angikaze ngize ngihluleke ukuhlanganisa abantu kodwa uyabona ukuthi umama uyivikela kakhulu futhi umangalele lokuthi akanabo ofakazi yena wena nofakazi ngisho abantu abakhona akabakho ofakazi uzobona vele sentingo ukuthi mina ngisengibathengile inkinga lentweni nobabili yona wena manje angizwamba ukuthi umuntu ukhuluma nathi akaboshwe uqhamba bese uthi akaboshwe kodwa manje afuna ukuthi kube nento ephathekayo esakaza ukuthi sihlala netafuleni isolve nisini ilungise lenkinga nixolelane lapho enilimazane khona ukuze nikwazi ukuya phambili ukuhlala kubuye police station ukuphana kuyinkinga ngokutshela usukela umuntu lapha umuntu esifana ukuthi uyamshaya ayikho leyo nto ayikho mina ngazi umuntu omdala unamanga kanje ayikho leyo nto ungangitshela ukuthi nayo izola usisi la umakhelwane ucela amaphilisi la usantshontsho usisi lo engizwana naye angena kanjani la endlini ngivaliwe kanje angenathatha amaphilisi kulahle ukudla kuphume nokudla hamba ukuphisana ngawo athi ithina sikudlayo ushilo impela ukuthi uyakuthenga kodwa kunyamalala ngendlela angayikho thina singathatha ukudla sinokudla lapha esitolo sinemali esikwazi ukuthi siyenze sikwazi ukugibela isingane zesikoleni athi sinemali kodwa siyakwazi ukuthi senze izinto siya afford ukwenza into bangosuku ukuthi ngave ngisuke ngithathe amatisi lapha anyazi ngizenzela into engenza ngidla ngoba mina ngithanda ukubuka mina ngidla lo ngikudlayo angifuni kuze kube sengathithi umama siyamhlukumeza noma ngizela ukuzomhlukumeza ngithi nami ngizama ukulungisa naye kodwa uyambona kuyisinqumo sakhe ukuthi asithathe ahamba ohlala phansi ngabe savuma ukukhuluma nathi into ebhlungu la ilento yokuthi uma thina abantu besifazane siyobika emaphoyiseni asukumela phezulu kodwa uma kuyobika abantu besilisa kuyadebeselwa noma ayithathelwa into phezulu bavele bethi kwesinye isikhathi lungisana nako manje kuthiwa ngithi bayafika la bathi ngeke ngikwazi ukumbopha umzala kodwa bona manje kuthi uyimina bazokwenza lokho bakholwe la mangabhalwe phansi ngizocela ukuthi sikhulumene nayo sisi ukuze bengabi nayo abantu lento yokuthi mhlambe siyasithengisa yidi uyabo ngiyacela uhlale ngapha awunankinga lokuvela
ukuthi singaviolate ilungelo lakho. Cha dadewethu ngikubize lapha ngoba ngenzela lento yokuthi uma abantu bebuka i-episode bengabi nayo lento yokuthi uSteteleka ufike wathatha ihlangothi wacindezela umuntu omdala. Umama la uveza into yokuthi nibuye nimbeke isandla ninobhuti. Nimthuke futhi mayebeka izinto angayithandi egcekeni nigcine senimthuka nobabili ngokubambisana kwenu. So ngithi angizwe uhlangothi lwakho mfethu ngoba besizama ukuzolungisa kahle kahle. Umama wasesekhushukela umoya ke wasebona ukuthi ngcono adikile ngabe savuma ukukhuluma nathi. So sesenzela lento yokuthi akungabe bikho ababekwa izinsolo bese bengakwazi ukuyiphendulela ngoba ngelinye langa seningasho nithi kodwa wasasikhona uSteteleka wangasibuza ukuthi siyafisa yini ukukhuluma na. Angazi noma uyakwazi yini lokho engikushoyo ukukushiya mama. Hayi akukho. Akukho sisi. Akukho. Okunalokho uyena othuka nje. Mina nje angazi nokuthi ngiyini ngithuka nje. Hleze ngixapha ngenhlamba every day. Ukuthuka kusuke kukhona okuthile yini okwenzekile phakathi kwenu noma umuntu nje vele ovele amsukele nje umuntu. So engenzanga lutho. Vele ngithuke nje ngithuke ngoma ngithuke ngobaba. Yabona nje kuningi nje izinto azenzayo. Ingane zamazazi nokuthi izini mase toilet uyikhipha yabona nje. Uyayahahambeza akwazi ukukhuluma nazo kahle. Sengihleli nje ngoba sengihlalele yona ingane yakhe le. Yebo. Kodwa uyayibona yini lento ukuthi ayilungiseki ngoba ubhuti melibeka udaba ukuthi kanankinga nomama yena. And mayebeka izinto zakhe izinsolo eziningi ezibhalwe phansi zisolwa ngabhuti ethi wenza lokuthini kusho umama. And ubhuti ingathithi akanalizwi lokuyozikhulumela epolice station ngoba nakho yena phela ungowesilisa noma ingoba usuke yoshinto ngomzali kodwa bayakwazi ukukhola umzali ngengane. So uyayibona yini lento ukuthi vele ngeke izibe nakho ukuthula futhi izingane ziyohlezi zisihlukumezeka ngendlela ezihlukumezeka ngayo. Uma nje ukuthi basesendaweni eyodwa. Yangazi. Ngoba vele sesicabanga lokuthi sivele sihambe isimshiye ngoba even ngisho nasenkantolo bayahluleka. Yeah. Ngizosho njalo ngithi bayahluleka ngoba ababi nasisombululo enkantolo. Ngoba eveza neprotection order ya last year. Neyakulonyaka futhi. Nakule nsuku nje khona enye nje kade nikwe yona enkantolo nje mhla 14. Yo. Akusiyo impilo leyo yokuthi kakhulukazi einganeni ingane iyabamba. Ingane iyinkinga ngoba into eyenzeka manje enganeni sengahamba iaffect vele ekuhambeni kwesikhathi. Ingane iyahlukumezeka ngento ethola ukuthi yenzeka kudala. So angiyiboni kuyimpilo eright noma ekahle ebantwaneni ukuphila phansi kwalesi simo. Nina ningasunderstand njengabantu abadala ukuthi nivele nishaya indiva kodwa izingane azikwazi ukunderstand. Yabona nje angisazi Nkosi impela ngisazi. Besithi sizolungisa ke nathi kodwa manje kuyacaca kulunganga. Ngoba umama konke uvela avuke ngolaka ukuthi sho ukuthi akaboshwe yena. Ngona boshwe. Yaboshelweni. Lonto nami ngibuza ukuthi angaboshelwa ini ngoba phela ayikho into angaboshelwa yona thina besizele ukuzolungisa. Yebo. Ngazi ngamandla yahluleka. Ayikulungile Sihluleka nini? bekufuna ukuzwa kulokho nje ukuthi ukhona yini okwaziyo ngeinsolo obekwe ngazo noma kukho bese sikwazi ukudlulela phambili ngoba akini nodwa mhlawumbe nithintekileyo khona nabanye abathintekile kodwa ke sisobe sesihamba ngohlelo lokusizwa umfethu sizama ukuthi silungise noma sizwe nakubona ukuthi lokho enisitshela khona kuyikhona yini. Siyabonga kakhulu. Bajomba la baya ngale bafe basesha babonza bayithole into abayitholayo bamframe abathi khona icoconut le khona la
Yabo unecala umseshi wafika la wakhuluma naye umseshi wayithola ukuthi ayikho. Hawe ma. Lekhandi ngoba ila maphoyisa lawa ashintshwa ngazi ukuthi asebenza kanjani. Yeah. Awubone yini ukuthi ngelinye ilanga kungenzeka okungaphezulu kwalokho uthole sekuthiwa usumlimazile umama ugcina usuyithola usugwetshwa ngendlela ongayihlelanga. Vele ufuna kube njalo nami ngazi fanele ngisonze kanjani ngoba vele ufuna kube njalo ukuthi umthetho wakhe. Ngoba yonke into ayisho yamanga. Kodwa manje uyayibona wena ukuthi emaphoyiseni uhlala kancane kancane uvulelwa icala. Kancane uvulelwa icala. Okuthiwa ulenzile ungalenzanga. Uma futhi sithi sizama ukumconfronta ngeyiqiniso olishoyo uyalwa futhi. Siyalwa ke manje sebona ukuthi wena nawe lento ayisho ukuthi uma wengane ubamisha umuntu onjani umuntu omdala phambi kwakho ubuka. Angazi bhuti wami angazi kodwa nje isiphetho salento enihlalayo ukuhlala nomuntu njengoba ufana lo wamshoyo ngithi mina lado ukhuluma naye esayi yazi umuntu ukhuliswe yimini emincane sisi noma kuvele mina bese ngikhuluma naye ngoba usemncane kuzwakala ingane izibikela ngoba no ngithi kwafika amaphoyisa la enza lento yakhe yazi wathi mina lezi zinto ezishoyo yena ishoyo mina amaphoyisa yashintsha indaba yashintsha manje ngathi lezi ngoba ngicela ukuthi angazi ngibeke isandla into eyihlelithelayo yazakhela faka nokuthakathwa uthi umithi isuti koloshe nje kuningi kasisi uyisangoma kuningi kwafika lo mbuzo uthi yini lo usukuyisho ngami asakhulu ukuthi ngoba ngenafakazi ngoba nalo mngane wakhe ngimshoyo mina ukuba ufikile kuzomuza kwenza vele semthini angitshela ukuthi hayi wena kanje uzothi manje mina sengimthenga awuphila ngaphansi kwenkinga bhuti wamafunqa mamama inkulu lenkinga uphila ngaphansi kwayo and asikwazi phela ukumphoqa ukuthi akabona iphutha lakhe engaliboni futhi umuzi ukuthi usangasho okunye okungaphezulu kwalokho akade kusho ekuqaleni ngisho nabala mhlawumbe kusasa uzombe seshintsha isitori athi kufika abantu bezomhlasela bangcono bafuna avela abonakale bambone abantu ukuthi umuntu kanjani into ayishoyo nje umuntu owazi ukuthi emdala aqamba amanga inkinga ayikuyinkinga ngaphela ayisukela into ingekho ibe khona uyasakha nesitori angazi muphi umakhelwane besingamthola ukuzwa nje okuthile kuyena noma ukuzoza udaba ukuthi kuyilokho engikuthole kuyikhona yini yebo masifika la sazokhuluma noma besizobahlanganisa ukuthi bekwazi ukuxolelana nokuthelelana amanzi so siyabuza ke kumama uhlangothi lwakho ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo bobabili benobhuti uthi umama ubhuti uyambeka isandla amthuka ambize noma ngaziphi inhlamba afisa ukumbiza ngazo uyamhlukumeza kahle kahle la ekhaya benosisi lokhu uyathandana naye so njengabantu nini isibone isimo ingabe kuyiqiniso kangakanani lokho esikuzwe ngomama nalokho esikuzwe ngobhuti na ngokwami ukubona ngibona ngathi because ugogo uyamemeza like ebusuku ulele wonke umuntu amemeza athuka inhlamba so awongiconfirm ukuthi basuke beshayana kodwa mostly umuntu esuke ekhuluma kusokugogo ememeza esho inhlamba lamele ngikwazi ukusho ngingane amemeze ugogo kodwa uma la egate-ini kube ngathi ugogo right understand ukuthi kanjani abe right kube ngathi abenze kangalokhu uze umbone mayesengila la egate-ini amemeze ukuthi ena cala ngivula igate ngifuna ukuvula igate futhi uyasho nokuthi ngathi bafuna ukuthatha umuzi kanjani umuzi wama wakhe lona into ekanjani okay angeke nize nifazele ukuthi mhlawumbe yiba abahlukumeza yena no uyena osuke ethethe mostly kusekuyena okay nawe sisofakazela kanjani Kwesinye isikhathi mhlawumbe ugogo kathethe emini like unathi la story akhuluma izinto kwesinye isikhathi ugcina sefaka nabasekhaya yabo asho ukuthi like dala besahlala lana unathi wayekadala la ekhaya esho ukuthi yena wayethuma uma wakhe ukuthi angazi afakele abantu basekhaya ogogo bami
ukuthi abafakele abathi uma akamthi umuntu abafakele ushevu endlini bagcine sebeshona abanye gogo bakhona aphinde futhi athuke oma ekhaya mhlawumbe bememeza kwesinye isikhathi umakampilo esalengane encane nomncane amemeze azagcina sefake ngisho namagama engane usithi umakampilo eyadinga kwesinye isikhathi agcine seshona cela abantu ukuthi efisa umsindo ingane isalele la endlini ukuthi yabo aqhaza khona igate isikhathi sesingakazi sibabona ishawa noma mhlawumbe sizukuthi uyamshaya Okay, nokulungile siyabonga kakhulu. Cela ningicela. Okay. Ngokubona kwami mfowethu kulo lonke lolu daba esesikhulumile isisombululo sisodwa. Angazi ke kodwa ukuthi nina njengomndeni ningasithatha kanjani. Kodwa ngokubuka ukuthi umama uthi une treatment alandelwa yona eclinic. Engibone ngathi iyona umthelele ethenini azegcina kube ngathi uphazamiseke ekhaya. Ingoba akayidli. Ukuze ke ayidle kuyadinga ukuthi ngathi kungaba khona izinyathelo ezithile athathelwa zona. Kuneyindawo eziye zihlelwe noma ezahlelwa uhulumeni for abantu abasesimene esifana nesikamama. Ukuze bengazizwa behlukumezekile, bengazizwa futhi engathi bayacindezeleka. Ukuze futhi befundiswe ngokudla treatment yabo. Angisho ukuthi niyamlahla umama noma kwenzakalani kodwa ngokubona kwami isombululo kulo lonke lolu daba olukhona ukuthi umama athathwe noma si-involve abezenhlalakahle okuyibona bazoza bezomhlola bezobona isimo aphila ngaphansi kwaso bebona ukuthi lento yokungawadla amaphilisi kwakhe isigcine yamphazamisa ekhaya ukuze ezokwazi ukuthola ukululekeka nokuthi amukele awadle ake bemsuse la beyombeka la ukuhlala khona abanye abasesimene esifanayo nesakhe futhi ezonakekelwa abantu okuyibona abaqeqeshelwe ukunakekela abantu abasesimeni sakhe. Ngoba nje sithethe umubuka wena thina singamsiza kanjani ngoba akasidingi eduze kwakhe uyasiphusha nje eduze kwakhe. Angithi ke mina nginayo mina inswebe yokuhlukumeza umuntu ukula mhlawumbe uyibukela mina lezingane ziyasho. Ngilo ukuthi mina into engisho isuka kumina ngaphansi ngiyayazi. Okay, angithi ke manje sengidinga nina niwumndeni ukuthi angikwazi mina sithetele ukuvele ngisuke ngithatha igxathu lokuthi ngicabanga ukuthi umama singithathe noma asiceleni kuma social worker eke amthathe ayombeka kuleyo ndawo okuyiyona ezokwazi accommodate kahle isimena kusona kodwa kudingeka ukuthi leyo isuke straight to abantu basemndenini wakhe okuyibona ngoba mina ngingalikhuluma udaba kuma social worker njengoba senzile kwi last episode yethu ngilikhuluma udaba ngiliqede at the end of the day bafuna ukufonela umndeni ngisho sengilibekile mina udaba sayizama into ngaphambi kwesigameko wagcina waphelele emoyeni njalo usilinde ukuthi thiwa bazozamela indawo bazozamela kuphela kanjani kwaphela kanjani ake siphindeni sizameke sekuzozama mina ngizothi mase ngiqedile mina sithetele ukuzama ngoba inhloso yakho yokuthi usibize ukuthi asizonilungisela ngithi awuyithandi into eyenzakalayo ukuze ke ngelinye ilanga umama buye sengcono esesesimene sikahle ebuye sengcono kudinga ukuthi sithathe igxathu noma sibambisana ukuze sikwazi ukumtholela usizo olukahle. Angithi ke mina ngizozama ukufonela ama department a right for leyo nto ngisho futhi ngikuveza ukuthi ngike ngakuzama ngaphambilini kwagcina kuphelele emoyeni nangasizakala so isimo kunokuba siphele siya ngokuya siba worse. Emva kwalokho ke uma sesifinalize yonke into ngizobe sengibathumelela inamba ngithumele wena inamba yakho ngibathumelele nabe number ngibathumele neaddress kuye kwenziwe njalo bese ke beyakuthinta futhi ngizogcina ngiyenza follow up ukuze ukuthi sebeke bakuthinta yini noma bakakuthinti bese ngibuyele emuva kubo ngithi namanje sisalinde ukuthi nisizwe odabeni olukuthi ngoba ngicabanga ukuthi iyona ndlela elula yokuthi sikwazi ukusiza umama ngoba ukuphuma la ekhaya sithi phuma uhambe ushiye yena uzosukela omunye umuntu emgwaqeni asho into engamanga ngayo umuntu thatha isibhamu noma thatha isilimazo amlimazi ngenxa yokuthi usemsukeleni kanti aka understand ukuthi umama ulimele emqondweni ngenxa yokuthi akawazi kahle amaphilisi wakhe. Ngicabanga ukuthi sona sisombululo leso esinganilekelela niwumndeni.
ngoba ngiyacabanga ukuthi une-process azoyihlala laphaya uma esebonakala ukuthi useluleme uzophinda futhi akwazi ukubuya ezonibona ekhaya nothi ukuthi niyomlanga sithathe lelo gatsha. Okay, siyabonga kakhulu mfethu ngosuku lwanamhlanje nokusukuma uma ubona ukuthi izinto ziyaphuma esandleni bese uthi asizame ukunilungisa noma ukunihlalisa phansi nomama kwabonakala-ke ngendlela yokuthi ugcine wahamba ungafuni ukukhuluma kodwa-ke asimsizi yena ngoba siyabona ukuthi khona la adinga khona usizo. Alright, siyabonga. Silibonile-ke mbukeli lapho ngasekhaya udaba lwakhe kabanzi eyibekela umfethu efisa ukuhlaliswa noma wakhe bethi khiphelani ingonyuluka. Uthi kudala lento yabo yaqala ukuthi bengazwani kakade kusuka ekuzalweni kwakhe. Uthi uma wakhe wamshiya esibhedlela hlahla leyo ugogo wayazi ukuthi umama uyodeta kwaba nguye yomlanda okuwumama wama wakhe. Inkinga enkulu-ke lapha sibona ukuthi umama akaze ayithanda ingane yakhe okutheni noma hamba empilweni eba nokuphazamiseka ekhanda kodwa wase sengagcina engayiyeki lento yenzondo ephakathi kwakhe nengane yakhe. Uthi unathi okubuhlungu sihlala egcekeni elilodwa njalo ngihlezi ngizobiza emaphoyiseni sengivulelwe icala umama engikhulumela izinto ongesizo. Umama sithe sifika wasitshela zonke izinto athi uyahlukumezeka ngazo kodwa mase kufika ingane yakhe ubhoka ngolaka uqokela ukuthi ahambe ayohlala endlini. Isithi-ke lento vele umama khona la angalikhulumi kahle khona iqiniso and akayidli kahle i-medication yakhe ukhoba ithi yadala ukuthi azabe nomthelela wokuphazamiseka ekhanda. Ngakho-ke iyabahlukumeza lento ngoba kukhona naney'ngane egcekeni ezizwa izinto ezingezinhle ezikhishwa ugogo wazo emlonyeni wakhe ngoba kuthiwa alukho uhlobo lwenhlamba angalusho uma sekukhuphuka umoya, alukho uhlobo lwegama angambizi ingalo undodana wakhe. Uthi undodana okubuhlungu uma kuwuyo ye-police station eyobika udaba ngoma wakhe bafike bethi emaphoyiseni awukwazi ukubopha uma wakho hambani nohlala phansi ekhaya niyikhulume. Kodwa uma kuwumama obahambe yobopha undodana ngezinto athi undodana akazishongo noma ngezinto athi undodana akazenzi, amaphoyisa sukumela kuqala ukuthi azokwenza i-investigation ngalezi nsolo ezishiwo ngumama. Uthi uzibona ecindezelekile isizathu sokuthi aze abize usitetelekhu athi ngicela uzosihlalisa phansi ilento yokuthi usaba into enkulu umama angayisho kusasa qeda amaphoyisa ayikholwe. Uthi uyasaba ukuthi uyolinyazwa abantu ngoba ubuya sukele nabantu bese yabuya eyose emaphoyiseni ulinyazwe uwona noma ulinyazwe uma wakhe. Ibuhlungu lento eyenzakalayo ukuthi uma uphile ekhaya ugcina ungasabi nakho ukuzethemba uma uyingane ngesimo sokuthi uma wakho uyakucindezela. Sizamile ukukhuluma naye kodwa sibe sesibona ukuthi isisombululo kuyo yonke lento ukuthi simthathe umama ekeyohlala nabaqeqeshelwe ukuthi bengamnakekela kulesi simo kusona ngoba inkinga yakhe ayikho ncane kodwa iqala ekuthenini angayidli kahle i-treatment yakhe. Asikwazi ukumguqula ngosuku olodwa sithi akadli i-treatment kodwa kudinga ukuthi sixhumane nabaqeqeshelwe lokho ukuze bem-encourage noma bemgqugquzele ukuthi mama yidla kahle i-treatment yakho ukuze nalapha ekhanda kungeke kuze kuphazamiseke. Namhlanje udaba lwabo lugcine luphele kanjalo futhi akekho umuntu oyokwazi ukulungisa ngaphambi kokuthi umama asukume ayibone inkinga noma avume ukulekelelwa abantwana bakhe ngoba usuku nosuku kunento entsha efikayo kundodana ethuma wakhe usethe uthe. Nawe mbukeli lapho ngasekhaya uma unenkinga ufisa usiteteleka ngenelele search page ku Facebook ufike ungene ku inbox ubhale udaba lwakho bese ushiya inamba ukuze sizokwazi ukubuyela kuwena bese ulinda futhi ukuthi kube yithi sizobuyela kuwena noma ushayele le number esezantsi esihlezi siyifaka ezokwenza ukuthi kube lula ukutholana nomsizi kasitetelekhu ukhulume naye. Uma uqala ungena kwi-YouTube channel yethu tofaza subscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma siphaka ube ngowokuqala ukubona ukuthi saphaka isibhukabhuka sentokazi sesifike nalo udaba sikwethulele lona bese uyakwazi ukuthi udle kanye nabanye. Mina siteteleke intokazi yakwaNdlovu sengisho njalo futhi ngithi nethimba lami kanye sithi umnandi sawubona uhlungu sala kahle asibonaneni futhi ngokuzayo.